Wemfundisi ngane yami. Sizoyibanga lento yakho ukuthi mawuvuka lapho vele uvuke nje ukuthi uphume kwami ngathi uphume inyamazane. Ungasayewashanga izitsha. Indaba ungasayewasha izitsha. Uyawanda umsebenzi osefana uzolungisa la ngilungisa inkonzo ngilungisa amavesi. Ngisazoba nesikhathi sokwasha izitsha. Lo msebenzi lo uzowulungisa uhlala eminyango. Ngoba phela uhlala kwami mawuvuka endlini uyavuka uwasha izitsha. Ngakutshela ukuthi kwami izitsha izowasha wena. Hawu bekhona osisi abahlala ekhaya. Amen bazalwane. Yebo Amen mama sibisi. Yebo mfuthu siniyaphila. Siyaphila manjani kodwa? Hayi siyaphila ngani yami siyaphila. Hayi angihleli ngaxoxa uniphazamisa. Engxoxweni nginificini ixoxo. La ngize ngodatshana la mfundisi. Kufike umfana lo kuthi umthokozisi. Wakamhlongo. Oh umthokozisi wamhlongo ngiyambona. Ufika umntwana ukhathazekile makathi ha. Ufike ekhathazekile nje umbona ukuthi nje ayi ngoba umntwana womfana kuba beke intombazana. Ngaba nje ufike ekhala isililo nje eshisililo. Kodwa kusho ukuthi ngoba umntwana womfana ubezama ukuzibamba. Uthi umntwana kade ekhuluma nomfundisi. Ngibuze ke mhlawumbe umfundisi athi futhi njalo isho ngemba bathi umfundisi nje lo musha umuzi. Awu umfundisi ushozi. Awu na. Ithini into kaMfundisi ushozi? Mangiye kuyena ngenhloso yokukhuluma naye njengomuntu wesilisa njenganomuntu umphathi kumina njengomfundisi. Njengoba ngifuna ukuganwa ngase ngikhuluma naye ngifuna angibonise ngamtshela nanomuntu engifuna ukuthi angigane ayike. Indaba isuke lapho. Uthi ngani wayinweshula ingane emfundisi wakhuluma amagama angalunganga kuyena wamuphoxa umntwana. Imake mama sibisi. Ukhuluma indaba kaZandile? Awuyayazi mntanami le ndaba. Wafika kumina umfana kaMhlongo la sayikhuluma leyo nto. Kusho ukuthi mawuthi kanti loyo ufikile phela na kumina. Loyo hayibo ebhede impela mina ngithi uzokhuluma indaba ephathekayo. Kanti uyasiphazamisa nje sikhuluma indaba ezithile lana uzosiphazama indaba lomfana. Imanike. Mhlambe kuyongisiza ukuthi ngithi angithole udaba enhlangothini zombili ngoba sengilizulela kuhlangothi ake ngizolwakho umfundisi. Uyafika umfana kaMhlongo kumina. Ngathi bekuyithangi. Uthi nje mfundisi ushoza sacela nje ukuthi kube khona indaba ngithi kulungile mfana khuluma kwenze njani. Uthi mfundisi kukhona lengane esengiyibonile esontweni ngithi mina hawo. Into enhlekeleyo useyasho ukuthi uZandile. Yeah. Sengibe ngiyathula ngiyacabanga ngiyamlalela nje ngiyambuka ekhuluma. Ngithi kodwa lo mfana uthini kumina? Uthi ufuna ukushada uZandile. Yeah. Ngibe mina ke angiyena umuntu othanda ukufihla nongazwani khuluma iqiniso kamtshenzayo mfana kaMhlongo. Ngase nje mfowethu kodwa ngeke ngiyivume leyo. Ngeke uyivume ngaliphi uZandile nje akufanele neze noma uyisihlwiphi unjena uZandile ngeke akufanele ngamtshena sibakhona othoke esontweni azame ukuthoko. Mfundisi ubona ukuthi nje into ebekufanele wena njengomfundisi lo uthi iphume emlonyeni wakho ukuthi uzothi lo mfana umuza umthokozisa akafanelana noZandile. Akonanga ngenhlobo ke lapho umfundisi masibisi ngoba nami lo mfana ufikile emva kwalokho ezokhuluma lo ndawo njobe eza kuwena nje mina usebuya kumina vele ethi uzovuma khona into engamphethe kahle kusho umfundisi ngithi mina into uyangiphethe umfundisi uyakutshela iqiniso ubemtshela nje iqiniso wemakatha uyacabanga lo mfana lo umbuka kahle la mfana lela mazinya ngathi akaphethe hayibo isidalwa sikaNkuluNkulu lesiyana akukona ukuthi simjaje ukuthi yena udalwe kanjani shuthi manje nina seniyamehlulela lo mntwana sekunini enisho ukuthi uyinhlobo enje kufana shade nenhlobo enje umfundisi nje obeshilo athi bakhona othoko umuntu akazibuke yena Nkosi yami usengavela sisukela la ntombazana enhle kanje athi ufuna ukushada nayo hayi mengaba nizothini mengabe ifika ivuma yona uzothina uZandile mengaba kanti akazuba nankinga nalo mfana ngishilo ukuthi ngeke ngiyivume ubani wena ungeke uzuyivuma hayibo ubani wena ungeke uzuyivuma uyamazi umfana kaMhlongo mama sibisi ukumbuke nje uthatha isikhathi sakho umbuka uZandile ngani ngeke utshele mina ngomfana kaMhlongo ngeke utshele mina ngomfana uzalelwe phambi kwami ngimazi kahle ngaze abazali bathi ngazi ngisho ugogo wakhe ukulunga okukuloya mfana asikhulumi ngendaba yokulunga kulunga kusebenzi yini asebenzayo ukuZandile nanokuthi nanokuthi masibisa ake yini ngathi wena uyazifunela lo Zandile wena ukumbiyela nje lokumbiyela lo Zandile masibisa ake sicabangele nezingane ezophuma ingane zikabani zabo phela bazoyizala ngoba phela zithathelwe la ithini esibadala umfundisi uyibonile lento nami engifike ngayibona uthini ngalezi izingane zifuna ukushada yeke indaba yengane ifuna ukushada mina ngikhuluma ngekusasa la izingane ezozalwa ezingenacala imphefumulo engenacala ziyothi nazo sibadala kangaka ziyothi ngelanga kuthini zithi nathi savuma uma wazo ashade nobaba benje hayi uzophuma nje lapha uyamcabanga lapha noma bona kude kahle noma bona kude seniyazi kusasa nilalezi izingane ukuthi kuzophuma ingane ezinjani ngicela ukukubuza ma noma bona kude nina nobabili umuntu omusa ashade nomfana kaMhlongo
Kangenze ngimvimbele mina uyangizwana. Wayovinjwa yimina ke ngiyakutshela Wena bani? unomusa ngangengivuma eshada lo mfana lo wayovinjwa yimina ke sisi ngeke impela. Futhi sona ukhuluma iqiniso ukuthi abafanelene. Wemfundisi. Isona sono leso. Amanzi namafutha. Wemfundisi. Wemuzi ngani yami. Ngicela ukuthi ungilalele manje uyangizwa? Ungilalele ungilalelisise kahle. Ugubhe izigonogono ungilalelisise kahle. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Umfundisi njalo ngoba lento engizokutshela yona manje. Kukhona ilanga la uzoyikhumbula khona. And kuyobe sekushontsha washo mama Masibisi. Uyabona mengaba wena uzohlala la kamacele. Ube sulalele yonke into oyitshelwa uyena. Izwa ngami, ngikhule naye. Ngihlala naye la. Sengihlale naye iminyaka. Impilo yami yonke sengiphile nomfazi. Ngimazi A up to Z. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyabona wena nje ukufika la ebandleni. Mengabe uzophika naye. Oh, up to you. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Ngithi wo. Ngithi wo. Masibisi. Uyongikhumbula ngelinye ilanga. Asikhiphe nje mina. Wena uzophuma esikhundleni ungakangeni kusona. Yothi ngakutshela. Masibisi khipha imizwa kule ndaba. Le ndaba idinga nje umuntu onengqondo. Ukonakala kwanikhuluma la ukuthi nami ngihlulela ingane zabantu nithi lona afuna ashade nalona ngoba lona muhle. Lona ngoba angathi akabuke kahle ufuna ashade nalo ngabuke. Izinto ezengizikhuluma nikhola. Asihluleli umuntu la. Iqiniso nje silikhuluma ukuthi abafanelene. Ukukhola lokho kusakukhola lokho. Umfundisi. Ingane aboyizala ukuthi hawu ziyoba njani lezo ingane. Yibo. Nanokuthi ke umfundisi nawe Masibisi ngicathi mina into ezwenza le ndaba isheshe iphele singayi kude kakhulu. Ukuthi nje mfundisi angisho ukuthi ngithini kodwa ngibona ngathi fanele kube khona umthetho othile ozokuvikela nawe mfundisi ukuthi ake kube wena qala ozothi umuntu mayefika ethi ubonisiwe ukuyibhekisisa kahle lento lokuthi lento ayibonisiwe iyona ngempela. Ngoba phela kuyenze umuntu uthothi nje umuntu nje amawongo nje isifiso sakhe ayingona ukuthi into ayiphuphe ngempela. Ake qale kubhekwe nathi abantu abadala nje bebandla. Nina nidlangene nganda kahle kahle. Ngilalele umfana mayefika ethi ubonisa intombazane ake sihlale phansi nathi njengabantu abadala sibabuke ukuthi iyahlangana lento yabona. Iyahlangana nento yabo yabona. Mabevuma bona. Mabe bengena inkinga bona nalokho. Athi sicabangela ikusasa lebandla. Cha ngithi mina. Mabe ngena inkinga bona abantwana. Nizothini lapho? Iyeke indaba abantwana asizuyiyeke indaba abantwana phela bona bazoshaya. Hayi ingane lezo ukhuluma mfundisi. Ngimthanda ngoba uyacabanga umbono omuhle lo. Angithi kuthiwa indlela ibuzo kwaba phambili. Akushiwo njalo. Siyazi thina. Uzongikhumbula wengane yami. Umbono omuhle ngabi lo macele ngiyawuthanda manje ngiyawuthanda. Thatha yonke imfuko oyitshele lo mfazi. Uzongikhumbula. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Uzongikhumbula. Ngimdala kuleli bandla. Ngimdala ngane yami. Indaba obudala isebenzi Masibisi. Umholo wakho lo fanele umhloniphe ungamphakamiselisi kanje umfundisi wakho. Uyabona wena? Ungamphakamiselisi. Uyabona wena? Uyabona wena? Ngisathi nibheme lo pende nibhemisana la nisangano nobabili. iBhayibheli liyasho ukuthi abafundisi asibahloniphe ngoba bawo uNkulunkulu bethu basemhlabeni. Wakho ke lo akayena ko wami lo. Anisale kanjani? Hayibo wazodela uMasi. Uyamiyeka nawe mfundisi uyamiyeka khulume nawe kanje. Uthini phela? Qinisa umgogodla uthi kancane uyamiyeka. Musu umyeka lo Masibisi achachaze ekhanda lakho. Awuthi ukuthi kancane qinisa isifociwe ube indoda nawe uqini. Hawu. Bayeke lo mfazi wagijima ekhanda lakho chichichi. Kodwa uqinisile lapho ngoba bongibele ekhanda bonke. Futhi nje vele kuMasibisi njena mina ngiyambona nje. Ebandleni lokufikile nje la eBetheside ukhona umuntu okhuluma nawe kanje. Uba nomunye okhuluma okuvela khaphe nje kanje. Athi ngiyibamba. Hayi. Fake khona isinqumo esithile ozosithatha mfundisi. Ngifale ibona indaba Masibisi. Angisho ukuthi mhlambe ngifaka umoya othile noma ngithini kodwa akuyibokisise kahle nawe le ndaba kaMasibisi ukuthi ayihlangani. Sazoma ngikhuluma noBishop ngempela ngisho ukuthi umelene nawe nangomfazi umelene ukwesathe yonke into ayishoyo nje Masibisi uyifela amathi hayi yabona nje mina ngibuka indlela esibona kahle ngayo yabona thina masibonisana ngivele sibona into ihambisana kodwa hayi novela abhekele angikhafe lapho futhi inkinga yakhe into engicika ngayo unobhala into eningasikwazi ukuzenza ngaphandle kwakhe angazi ukuthi uyacabanga ukuthi yimini unobhala nje angisho ukuthi ngiyacabanga nje ukuthi yimini unobhala ngabe ihamba nje kahle kanjani lana wabe wena mathanga ngithanda ngoba unomqondo akwazi ukucabanga kumele ngempela sithi nje yazi mina siyixoxe mina ngibhale nje kwi-diary lami njengoba ethi siyixoxe ngempela ukuthi nje mina ngempela akashintshwe unobhala khuluma noMbishop angisho ukuthi ngithini angitshela ukuthi enze njani kodwa mina nguwena bengingakhuluma noMbishop ngoba ngikhona mina angizinalo sokutheni ngikhona nje yabona nje ngizinikele ebandleni uyangibona and ngiyathanda indlela osebenza ngayo engilwisani nawe phela unobhala nomfundisi fanele bezwane mabexoxe angisho ukuthi ngikana kuzoba kwena hayi soyixoxa nje impela noBishop nje sibone sibeka naphi nje khululeka okay ungangitsheli ke mina ungalokho ngixoxela into eziningi nabe ngisho nje ukuthi ngiyabhala ukwazi isandla sami ngibhala kanjani usho kanje ngibhala uba ngathi ade nginamathela
Kathathe kuxava zomshini indlela ekubhala ngayo. Hayi khulule. Kodwa akangifuni ukuthi mhlawumbe kuba ukuthi sengifaka umqondo Hayi, ukuthi thatha isinqumo esinjani kodwa bese ngisho nje ukuthi ngikhona mina. Ngiyambona nje mfowethu masibiza ukuthi hayi. Usegcogcome kwanele. Akalungile. Bacathi ubhene nale khehla undaba. Khohlakele. Angithini abantu bakandaba phela. Usangalinto kandaba. Manje angeke sihambe kahle impilo esontweni. Sophila kabuhlungu, siphisa kabuhlungu masibizi. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile, laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakhafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.